kodwa nesamanje siyofela emandleni lena kaMdlomba phakathi kwavungamini yabu yabadlovu ikathi uzala kwamatokosha ngize yandidisa yabhadodini wayikhulula umuzi ufantombele yagudla into abazobo kakuzonica baba emkhuzi walimali indisi umuntu amthokoza esikhuleni sediza phansi ekanini samhleki izinyoni kuye kwajiba usihle beziyalala hlala ziweni yakithi emankenganeni ibhanga lesizibe belisemkhuzi ngilibuke ngaledwayela into ethi amanqondo yaphakela ubhakela umaweleza nawashamasi ngiyethaba lokufikela ole kuphela kanazo ngithangisiwaseni sagcapha elisinambathi sesashisa uthamsango kulabo bakwavimba isikhala. Ya bayede KZN podcast bayede nina matsotsalana bayede bo sisters bayede bo putisa bayede masle bayede everyone bayede niyaphila na yebo siyaphila kumnandi namhlanje yebo kumnandi olwesingakhe namhlanje umsombuluko. Okay, yeah, sanibonani njani, welcome back to our YouTube channel. This is KZN podcast. Please make sure you watch our advert mowabona Nkosi yami shembe nkulunkulu. Yo hayi suka nina zinja ngiyadlala. Sanibonani, sekuvela indaba ke ezibhlungu zokuthi isilo uMisuzulu kwaZulu uthini uDube isigodlo sasenyokeni. Kuthiwa ke sekuvele ukuthi isilo uMisuzulu kaZulu uthini uDube isigodlo sasenyokeni ngoba bencikiselwa ngaso akhiyelwe izindlu uma kufanele azogcina umsamo okulungiselela umkhosi womhlanga. Amalungu omndeni wasendlunkulu ahlebele thina asitshele emashobeni ukuthi isilo bethola kanzima uma kuzoba khona umkhosi womhlanga enyokeni ngoba uNdlunkulu kaMchiza bengasifuni futhi bevela akhiye indle umsamo kaZulu okukhulekwa kuyo kushiswe nempepha uma kunomkhosi womhlanga. Kukhona lapho isilo kwaphoqeleka khona ukuba sigqekeze ukuze sikwazi ukungena bese sigcina usiko kulesinto sibikele nabadala ngomkhosi. Kuthiwa ke ngaphandle kwalokho ke kunomunye unyaka nje kuthiwa nohulumeni wagcina usudideka usuzama ukuthi umkhosi womhlanga uyokwenzelwa lapha yakwakhangela amankengane ngoba kwakunezidididi ngempela ngokwelinye side. Kuthiwa lapho ke kwaba khona ukuthi umntwana uSimakade naye wayegweveni izindle engafuni ukuphuma sakwazi kwaphoqeleka ukuba umntwana wakaphinda angene ngaleso sikhathi akhulume noBhekecele oyingqongqosho wamaphoyisa nokuyena kowajuba ithimba lispecial lamaphoyisa elabakhipha izindlozana lapha ezozonda amagwala nabantu bakhe ukuze uqhubeke umkhosi womhlanga wangalo wanyaka. Kusho omunye umlungu lomndini lapho ukhosini lo lingafuni ukuthi liveze igama lalo. Kuphinde kwavela ukuthi kuthiwa lokho le ndaba ke lezi zivela nje isilo sizokhumbula ukuthi sisimemezele ngenyanga edlule kwethuka abaningi sabekele isizwe ukuthi umkhosi womhlanga walonyaka uzobe sesigodlweni esisha sasemashobeni ophongolo. Kuthiwa ke lokho kwashaqisa abantu abaningi njengoba kwakhalwa ngokuthi kuzokwenziwa kani ngalesi sinye sakhiwo sibize abakhokhe bentela imali engaphezulu kwa-140 million obehlela ukuthi kusingathele kuso kumkhosi womhlanga lapha enyokeni njengenjwayelo. uNdlunkulu ke ukaMamchiza wasenyokeni ulokho aduba umkhosi womhlanga kusuka kungena isilo uMisuzulu kaZulu ithini ihlalweni kanye nezingane zakhe. Kuthiwa nje uye wacashunwa kwelinye lamaphephandaba ethi ongenani lapha enyokeni lesasakhiwa senze indawo yokugcina amagugu kaZulu kunokuba kunokuthi sihlale singasebenzi. Isilo ke sitheke manje yonke imikhosi kaZulu sizokwenzelwa emashobeni njoba nomhlanga ethi uhambe kahle kanjalo sizokhumbula ukuthi noSivivane wenzeka khona futhi wenzeka ngempumelelo. Usetheke cha konke nje has to do with umkhosi womhlanga noma nje imicimbi yakaZulu moving forward sizokwenzeka khona ke lapha emashobeni. Undunankulu waseKwaZulu Natal uthi umnumzane Thamantulu uthe ayikho into abazoyenza bona bazokwenza isiqiniseko nje sokuthi ke lesigodlo esisha sasemashobeni siyathuthuka ukuze ke sikwazi ukusingatha yonke imicimbi yakwaZulu. Sizokhumbula ukuthi nomhlanga nje bekube kwamatende alinganisela lapha ku28 akade khona yakade qashiwe ukuze kwenze kwazi ukuthi ke intombi zilale khona kade kwenza ukuthi ezinye amantombazane agcine seqoleka ngenxa yokushisa nade kwenzeka khona ngoba phela okwamanje isakhiwo besingakabi ngendlela eright. Izonke indaba esifika nazo ke lezo siphuma eNdlunkulu ukuthi cha okwamamchiza hayi uyachiza impela lapha ya inyokeni uthi nje gede akusiyophinde kwenzeka into ethile yokwenzeka lapha esaphila kanjalo ke uKing Misuzulu akasakwazi ngisho ukuthi athunqise impepho. Yikho ke seziphumelewe imela ibhodwe lakhe
eceleni la ekwazi khona ukuthi athunqise impepho akhulumeke namaZulu kanjalo namadlozi ukuze izinto zakhe zenzeke. Asibonke nibuka ama-adverts Zulu Omuhle nani Maxhosa Mahle nani Mavenda kaRamaphosa.